uMose noma oPhilip kwelindawo bathi simfumene lowo aloba ngaye uMoses asifumana ngomunye umuntu waye khona Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Now, iBhayibheli ithi wayekhona ulizwi eqaleni uNkulunkulu. Praise the Lord. Noma wabonakala emhlabeni ephila kodwa kwaphila uNkulunkulu emhlabeni. Hallelujah. Ingakho ngiyangithi sometimes angifuni ukuba noNkulunkulu odluphuthu njengami. Glory to Jesus. Angimthanda uNkulunkulu obeka izinto emsamo. Ngoba zonke izinto zidalwe nguye. Ingakho iBhayibheli lithi nikhonzelana ukudaliwe. Kodwa asikhonze into edaliwe. Amen. Sikhonza odalile. Amen. Siyadlula kwizinto eziphathekayo kodwa sikhonze loya. Ingakho noma sishumayela nebandla afanele siligxilise kithi. Abazalwana babona uNkulunkulu ngale kwethu. Glory to Jesus. Ngoba sonke befundisi sizitsha nje. Hallelujah. Uvela emibhalweni yonke. Leli verse lithi akakho wehla ezulwini kuphela owehla ezulwini indodana yomuntu. Akakho owehla ezulwini, akakho kuphela indodana yomuntu. Jesus, the Son of Man, the Son of David. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mawufunda kwabase-Efesu uthema yehla wathumba abathunjiweyo wapha abantu izipho ngokomusa. Hallelujah. Uye futhi wenza abanye baba ngabapostoli, wenza abanye baba ngabafundisi, wenza abanye baba ngabaprofeti, wenza abanye baba ngabelusi. Glory to Jesus. Ingakho sibona the fivefold ministry. Isizathu salokho ukupheleliswa kwebandla. Siyadlula ekwakheni amasonto kodwa sakumzini. Lama gifts are there for the edification of the church. Siqonde into eyodwa ukuthi munye wehla owapha abantu izipho. Hallelujah. Ukuze kuphelelise umzimba kaKristu. Ibandla limi ngokwelekelelana emzimbeni kaKristu. Izipho zomusa ziphiwe ngomusa
nathi sishumayela ngomusa. Lento esiphethe ayidayisi. Elimahala. Sishumayela izwi lihlabe inhliziyo yomuntu. Asishumayeli thina, but we are preaching Christ crucified. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ke leli verse munye wehla waphinde futhi wenyuka. Ekwahleni kwakhe wahlalwa phansi. Cela ningizwe. Wahlala phansi emazulwini. Wathiwa ubani uyakusiyela. Emhlabeni sokonakele. Unakonakele njengalezi insuku. Siphila kwiGomora neSodoma. Ade ngiyoshadisa mina ningixolele mfundisi mina. Bangabantu abayithathe yami incwadi yokushadisa. Ngeke ngishadise abantu bomlilo bodwa. Umhlaba wonakele. Glory to Jesus. Wayebona amazulu ayebona ukubi bomhlaba. Glory to Jesus. Insuku zeGomora neSodoma siyibona la. uNkulunkulu ashaya iGomora neSodoma engayikelani eSouth Africa. Nakuba siyabona siyaphila kwenziwa ukuthi kusekhona abenhliziyo kaNkulunkulu. Ukuba ibandla lisekho engabe umhlaba usushayiwe. uNkulunkulu uyakubekezelela. Usizwa ukuthi wena kusekhona ibandla. Once wasuka ibandla uzoyibona ichaos ezokwenzeka emhlabeni. Uma kuhlalwe emazulwini ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Akathandi noyedwa abhubhe. Kodwa bonke abantu basindiswe. Izulu lahla. uJesu wathi Baba phuma mina. Ewulizwa phakathi wasuka emazulwini kwatholakala isiqhomqhomi nje sentombi. Yayingayazi indoda. Kwadilika amazulu wehla. Wehla wongena esibelethweni sentombi. Elithi iBhayibheli yayiphethe kahle sibheke emshadweni. Kwashintsha iprogram. Ngoba mafika uJesu yashintsha izinto. Hallelujah. Uthi kanti uyale kodwa kushintsha kubhekisele. Glory to God. Kufana nomuntu kaNkulunkulu oqotshiweyo. Ungamfanela ngaphi uNkulunkulu amvulele ngaphi. Ngabe namandla lento siphethe. Hallelujah. uMaria wafika eGalos. Yathi Maria ubusisiwe. Esifazaneni. Glory to Jesus. Wathu Maria wathi kubingelela kuni lokho. Bezwile abantu babingelela ukuthi ngeqala le. Wathu mesabi Maria. Uzokhulelwa. Indodana. Weyiqamba igama ngokuthi uJesu. Wathi Maria kuyakwenzeka kanjani? Ingayazi indoda na. Ngoba lo kanjani singawuphendula namhlanje. Izinto kaNkulunkulu ayihambi ngenyama Maria. Kodwa sihamba ngomoya. The Holy Spirit uzokwehlela phansi kwakho. Hallelujah. The Holy Spirit uzokwehlela phansi kwakho. Hallelujah. Umesekhona ushintshe izinto. Wathatha indawo. Wafika phezu kwakhe. Wakhulelwa.
wazalwa uJesu. Hallelujah. Waphila emhlabeni ithi iBhayibheli wakhula ehlakanipheni. Wakhula nasemandleni. Engulizwi kodwa waphila phakathi kwabantu. Wayengenasono engenasici. Kodwa waphila phakathi kwabantu. iBhayibheli lithi uMaria wayicabanga nje ukuthi mhlawumbe uzohlangana nowesilisa kodwa kwami izinto wami umshado. Ngiyayithanda inkosi mayifika khona inhlelo ezimayo. Awungenanga kahle. Mina sengithatha uJesu. Ngiyakhumbula 1995 sishumayela kwenye indawo. Umuntu usise selotsholo. Wake manje wathi ngikwazi ukuqhubeka. Ngoba mina into esengiyitholile. Ngicela ukubuza uNkulunkulu. Ngoba mayefika emntwini ushintsha izinto. Yes, Lord. Ushintsha iprogram yakho. Hallelujah. Yashintsha kaJosefa noMaria ngoba kwasekwehla amazulu. Hallelujah. Athathe indawo yami intombazana yatamshadi njengamanje ngisawubuza. Makufika yena. Angikhulumi noma kufika isonto. Kodwa makufika yena. Ngoba nasesontweni uyakwazi ukuba phakathi ukubhema inqawo. Ungangena. Ngoba kufanele uJesu ayehlule inhliziyo. Elithi iBhayibheli abafundi beshumayela bahlabeka ngosuku olulodwa kwaphenduka 3,000 people. Bahlatshwa izwi. Hallelujah. Bahlatshwa izwi ngoba izwi linamandla. Uthi Jeremiah anganquma ukuphula kodwa uthulanga ngoba lalinamandla. Noma ngithi ngiyathula kuthuleka ngoba laba njengomlilo emathanjeni ami uvalelwe enhlizweni. Ayinamandla lethu. Elihloliwe. Ukuthi uyathula kodwa ivuke. So mina momthole kahle. Ungazange wabuze ebantwini ukuthi kuyisono lokuthi. Kodwa litheni usubona. Uthi umhlabeleli lahlaba inhliziyo yakho. Ngaze ngayivuma izono zakho. eGolgotha. Ngoba sivunywa la. Ayivunywa ngale kuthula. Glory to Jesus. Hallelujah. uJesu lithi iBhayibheli wakhula. Now verse 14. Uthi ke uMoses njengo lithi iBhayibheli uma ibhala uMbezi uthi njengoMoses aphakamisa inyoko ehlanu. Kanjalo nentandane yomuntu imele ukuphakanyiswa. Phakathi wasemsingazi namabandla onke sizaphakamisa uJesu. Hallelujah. Umuntu sizaphakamisa uJesu. Hallelujah. Yonke lento yehle kodwa kuphakama uJesu. Hallelujah. Akuphakama iflek lasemazulwini. Akuphakama uJesu. Nebandla asilakhi ngento ethathwayo. Okuzophupha lento ethathile. Ungabalanda abantu ngenyitho. Into ephakanyiswayo uKristu. Hallelujah. Siphakamisa uKristu. iBhayibheli lithi sibhekile kuJesu. Umqalisi nomphakalisi wokholo lwethu. Sibheke uJesu. Hallelujah. Ngamehla sakumbona nabamgwazayo bakumbona.
iBhayibheli malithi kwisambulo babusisiwe abafundayo nabezwa amazwi lesi prophet ngoba isikhathi siseduze abezwayo nabafundayo bese bayawenza ngoba isikhathi seduze singenzeka sithi sifike emakhaya noma siphuma likhaya icilonke ingakho fanele uma ulizwe ungayenzi likhulu inhliziyo ngoba uNkulunkulu kunikeze ithuba abanye bathi inkosi libele inkosi iBhayibheli lithi ayilibali isethembiso sayo ukuthi yenibekezelela ikubekezela nawe usuganga phakathi ebandleni kodwa ibekezelela ingakhipheli ngaphandle uyazi bapostoli na 500 minutes yonke ukuthi kwi-early church abapostoli uNkulunkulu moyingcwele indlela wayesebenza ngayo wawungaye kuministarishe phambi kwabantu phambi mike inkambo yakhe ingekho right. The Holy Spirit wayesebenza there and there amadoda asekhona lapho ya uNkulunkulu unomusa phezu kwempilo zethu inkosi yasibekezelela. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba kwafa Ananiya noSafira bafa phakathi endlini. Akufanele sasandelo amakholo aba right ngesikhathi sokukhonza. Kodwa uma bephuma lapho kubonakala enye impilo. Ungaze ufiwe ifihlo ukuthi kazi usemzalwane lo. Kazi sengenzeka lento lithi iBhayibheli uElisha edlula. Umshule bikazi uthi sengiyazi. Uthi lo inceke uNkulunkulu. Egeze embone edlula engasho ngolutho. Wathi kodwa sengiyazi akasixhuma ikamela. Ukuze inceke uNkulunkulu mayidlula ifike ikhuphukilana iphumule. Wayengazishoyela ukuthi umfundisi noma umsalwane kodwa impilo injalo impilo yebandla lesizwe awubheka seduze kwakho uxoxela injalo impilo yebandla siyafakaza siyakhuluma sonke kodwa siyisonke iBhayibheli lithi akubona bonke abathi inkosi inkosi abawubona umbuso kaNkulunkulu phela benza intando. Njengoba kumile nje kuyarekhodwa emazulwini I will be accountable ukuthi ngathini phambi kwenu ngasho mina ngoba ngizofuna udumo noma ngifuna imali yini engizoyimela la kodwa kuleli pulpit namhlanje mina ngizophakamisa uJesu ngiphakamisa into ngiphakamisa isonto ethi kodwa ngizophakamisa uJesu yena yedwa inkosi. Hallelujah. uMoses ithi iBhayibheli njengalokho aphakamisa inyoka ehlala. Hallelujah. Behamba besohambeni bahlala endleleni baze baqhuluka ngoba indlela yokufika eKhenani yayiseduze kodwa uNkulunkulu wayefuna bekhona izinto eziphumayo phakathi kwabo before bafike eKhenani ngoba khona izinto ofanele zikhishwe umzalwane before abe sendaweni right. Umvumele uNkulunkulu sometimes ezinye izinto ziphuma kabuhlungu kodwa umvumele ayikhiphe. Bona bavela bakhuluma kabi ngenceka kaNkulunkulu nangoNkulunkulu. uNkulunkulu waletha inyoka enesihluku zabashayi. Abanye bafa ehlane. iBhayibheli lithi base bayakhala kuMoses. uMoses wabuyela kuNkulunkulu wathi uNkulunkulu bayaphela abantu. Sengothandazana. iBhayibheli wathi uNkulunkulu yenza inyoka ethusi uyibeke emthini
uthi wonke umuntu ozoyibheka asinde kwangathi angithi kulezi insuku uze ukuthi ubheke bani in these days ubheka abantu noma ubheka uNkulunkulu amazi amhlabeleni kunendawo kuthiwa sebheka abantu uyazi ikhona amen angazi ubheka abantu noma ubheka uNkulunkulu inyoka ezinesihluku zabashaya ziningi inyonga befundisi esingakhuluma ngazo la baba abanye babambwe zinemfu inyonga le abanye babanjwe ukuthwala bekhona inyonga le abanye babanjwe abaphansi bekholo inyonga leyo abanye babanjwe izintsonto ezimhlophe ezincane ehlakaneni inyonga leyo inyonga lefuna wena inkinga yakho ucabanga ukuthi ukusiza kwakho usizakala kwakho ukule ntambo no ukusizakala kwakho usathana ubhekisa amehlo kuye athi uDavide ngaphakamisa amehlo ami entabeni uJehova wenzile izulu nomhlaba haleluya abazobheka le nyoka bazosina sephakamisa uJesu haleluya sephakamisa uJesu namubona sifasini phakamisa uJesu we lift up Jesus sephakamisa uJesu haleluya haleluya asiphakamisa ngito asiphakamisa yena Munyo wabafela bonke ukuze ukuthi abaphilayo bangaphilele bona kodwa baphilele yena wabafela wabuye wavuka winkosi avukileyo wavuka thuneni wavuka neshuthulelo phakamisa uJesu haleluya phakamisa uJesu noma fika amadimoni phakamisa uJesu noma fika amadimoni ebusuku phakamisa uJesu winkosi hallelujah hallelujah iphakamisa uJesu phezu kwadimoni elidlayo phezu kwenhlanganiso phakamisa uJesu izomandla izomlilo ugomo laphakamisa uJesu lehlile sephakamisa yena abathakathi namagwirha angeke abe namandla phakamisa yena uyizolo uye namhlanje sephakamisa yena wabazalwane sephakamisa yena wabazalwane akasiyake izinto eziningi asiphakamisa uJesu uTumethu uma ngiphakanyiswa ngiyaba ufuna umadonsa akwazi ukuphakamisa haleluya asiphakamise abaseyamadonsa uyawazela kanjani phakamisa yena sengihlupha ngeminyaka kodwa ngizothi namhlanje
emabhanweni. Kanti umhlaba wonke uzakubamba. Imandla thuthukani emzini senzala abantu lizo. Kabe ubone ayinkosi. Nole zakhe simhlophe asimphakamise. Akaphakame lapha kwakho, akaphakame kulezangane ehlwayuma, akaphakame kulendoda ehluphayo, akaphakame. Haleluya! Awuthole umsebenzi, akaphakame. Umndeni wakhe awusindiswanga, uye okubo bonke uthe kubo bonke aphinde abesezulwini uphakeme akuyithobela bakhe. Lithi iBhayibheli wayithoba kwaze kuba sekufeni. uNkulunkulu-ke eseyithobe kwaze kuba sekufeni wayeseyamphakamise. Ukuphakamiswa kaNkulunkulu, uNkulunkulu ongakuthobisi njengo-Israyeli ehlane. Lithi iBhayibheli wayeseyakuthobisa wakunika imana obungalazi. Akaphakame balwe nawe bakuhlasele ngendlela eyodwa, akuphakamele ngendlela ezisikhombisa. After the vuselelo uzophakama into zakho. Bazothi abantu usuhambile, kanti hayi ukuthi uphakeme yena. Lithi iBhayibheli uhamba uNkulunkulu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu unyathele endaweni eyiphakemeni. Kodwa futhi uyehla azothatha abaphansi abaphakamisi. Unyathele iy'ntaba zithuthumeze, unyathele iy'ntaba zithuke. iBhayibheli lithi uyobeka unyawo lwakhe phezu kwentaba enkulu iqhekezeke ivuleke isigodi. Haleluya! Njengoba sihlangene la kukhona into ezoqhuma nasemndenini wakho namhlanje. Let me prophesy. Izinto esehlupha iminyaka kwakho namhlanje siyahamba. Amamzozothi koloshe inkinga ekhona siyahamba. Iphakanyisiwe Jehova kuyamangasa ukuthi ungibiyele ngemuva nangaphambili, isandla sakho siphezu kwawo. Awu liphakanyisiwe, awu ezulwini.
Hallelujah. Thank you, Jesus. One time these little was one nigga let me do tonight. As the lawyer to go on a low following up. Tell them parameter is when you're going to. You need Jesus as your personal Savior. Thatha namhlanje uJesu. Yes Lord. Yes Lord. Ukhona nothi imphosolo umthembu othandazela noma ungavula amehlo kusho ukuthi kodwa ngicela nje ukubona isandla sakho la ukhona noma ubani uphaka isandla sakho umthandazela. Othi Nkosi Jesu nami mina ngiyakuvuma namhlanje. God bless you mama. Phaka isandla sakho kusibone uNkulunkulu abone inhliziyo. Baba baba God bless you. Khona umunye nasi isandla phakamisa isandla sakho lapho oshome khona sicela siphakamise ngisibone uNkulunkulu abone inhliziyo yakho nasi isandla engasibona. God bless you. Yenzeke inhlakalelo wayenza into enkulu. Mfowethu baba wayenza into enkulu mayishana. Phakamisa isandla waphunyuka namhlanje. Waphunyuka namhlanje. Ngicela umthandazana. Liphakanyisiwe. Ngicela usuke la ukhona usekumina ngaphambili. Woza mfowethu, lisuke woza usekumina. Ngicela umthandazana, bashayela izandla namhlanje. Uze baba, uze ngaphambili. God bless you sis. God bless you. Uze mama. Sisi mama, woza baba, woza mlise ngaphambili. Kakhulu ukuthoba nenhlonipho. Uze ngaphambili. Umesaba abasemkhewosa. uNkulunkulu uyakudinga. God bless you. Woza nsizwa. Shayela izandla sesa. Shayela izandla. Woza mama umesaba. Woza umesaba abantu. God bless you. Hallelujah. Mtetelesi. Uze nayo ngaphambili. Umesaba mama umesaba. uNkulunkulu uyakudinga. Hallelujah. God bless you, Baba. God bless you. Yashiti pilo yako. Sizobathandazela labo. Umfundisi. Umakhulu uzothandazana. Singabathandazi sonke. Ngicela uthandazana nomzalwane. Usheshwa isibeletho. Olapha phakathi kwethu. The Holy Spirit utamthandazela. Isibeletho sakho. Ngicela singakhishwa kodwa uNkulunkulu enze healing.
Let's heal him. Let's heal him. Mande kabasha takabosa. Ina mahaya rakabosha. Yes, touch. Holy Spirit, we appeal, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Unamzalana oshosha umoya womgoma. Ngifuna unqamla loyo uhluphayo, lo moya womgoma. Ungalala ebusuku. Cela usuke la ukhona uzala kumina. Une spirit esihambayo phezu kwempilo yakho ebusuku. Uphi lo mzalwane? Khona lo mzalwane. Cela uze ngaphambili. Come. Receive assist. Thumela umlilo phakathi esibelethweni sakho. Udala mfowethu lento ekuhlupha. Sekuneminyaka eniyamcindezela ebusuku. Ungalanda kwesikhathi ukhathela umzimba wonke. Unganyakazekeze kilutho. Ukuba sengazuthi kanti ubhizi usebenza ebusuku. Rana mama shata kababa ya. Yende kada mama yende kabashata. Yera baba shata kababa. Kulukulia sebenza. Lift up your hands. Ina mashaka tarabosana. Holy Spirit. Yes, Lord. Ngiyanqamula lento ifika nangephupho ebusuku abantu yasha. Uzinto ngayibona ngiyanqamula in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bishop, tell him about his other Bishop. In the name of Jesus. Receive your healing. Manda bashaka robosana. Wonke umuntu ogula onesifo esingapheli. Seseneminyaka cela ugijime uze ngaphambili. Cela uthandazele namhlanje. Kunento yeminyaka ehluphayo cela uzela ngaphambili. Ngiyahlala umpostoli uzothandazela nabangcwele. Nayenza into enkulu. Cela uzothandaza nje. Thandazela nalabo umthandazo usinikele enkosini. Glory to God. Let us close our eyes.